Asizweni isithembiso sakhe nansi ntambama. A re utlwe ditshepiso tsa hae maitsibone. Matthew 18 verse 20. Mateo 18 verse 20. Matthew 18 verse 20. Amen. Haleluya. Nansi isithembiso sakhe asinike sona. Ke ena tshepiso ya hae a re fileng yona. Uthi yena ku verse 20. Hallelujah. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma bebathathu ngegama lami ngikhona phakathi kwabo. Verse 20. Hobane moo ba babedi kapa ba bararo ba phuthehileng teng ka lebitso la ka, ke teng hara bona. Amen. Asifundeni futhi bandla likaMlimu. A re baleng hape bana ba Modimo. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma bebathathu ngegama lami ngikhona phakathi kwabo. Hobane moo ba babedi kapa ba bararo ba phuthehileng teng ka lebitso la ka, ke teng hara bona. Amhlophe Ke a leboha. leli lizwi Lentswe lena ligcwaliseke Diepkloof namhlanje. le mo Diepkloof kajeno. Khona lapha eThabisile. Bona ba thabisile. Nanti ilizwi likaMlimu. Ke lena lentswe la Modimo. Bantu abahle Batho ba batle. makuJesu ekhona phakathi kwethu. Ke Jesu mahareng a rona. Haleluya. Lapho kubuthene khona ababili Moo kopaneng teng ba babedi noma bathathu kapa ba bararo egama lakho uJesu ka lebitso la hae Jesu. uyaba khona kuphela. O ba teng gona moo. Amen. UJesu uthembekile ezwini lakhe. Jesu o tshepahetse lentsweng la hae. Lapho aqamba khona ukuthi lapho Moo a bolelang teng hore moo uyafika kuphela. wa fihla teng. Ababili Ba babedi bangakhuluma ngegama lakhe. ba bua ka lebitso la hae. Uba khona khona lapho. Akunandaba ukuthi bangaphi. Ha hona taba hore ba kae. Ngabe sendlini Ba ka ba ntlong. uyangena khona. Ba kena teng. Ngabe sendleleni Ba ka ba tseleng. uhamba nabo khona. Noma begade imota Ba ba nametse koloi. bangakhuluma ngoJesu Ba kuphela. bua ka Jesu feela. Ibhasi ligcwele Bese e tletse. lingelandawo. Ho sena tulo. Behleli bonke ezitulweni Ho sena feela tulo. bemi nakuphaseji. Ba dutse mo di-passage-eng. Kodwa bangaqambi igama likaJesu kuphela. Indawo yakhe iba khona khona. Haleluya. Manje ntambama lapho kukhonjwa khona izwi likaMoya kulapho etendeni. Haleluya. UJesu lapha. Jesu o teng mona. Amen. UJesu lapha. Seligcwalisekile izwi likaMlimu. Lentswe la Modimo le tlaletsehile. Seligcwalisekile. Haleluya. UJesu lapha ntambama. Ya, inkosi ikhona phakathi kwethu. Owavula amehlo eziphofu. Ukhona lapha ntambama. Owegele wahlanza amalepheru. Ukhona napha ntambama lapha. Owasungulisa izisolo. Namhla ntambama ulapha phakathi kwethu. Oh, zwana uzwe mhlobo wami. Sinenhlanhla. Thina esiphila ngapha kwesiphambano. Isikhathi sangapha kwesiphambano isekugcwalisekeni nekuvezeni sobala izinto ezazithiwa iziprofiti. Hana uzwe mhlobo. Ngale kwesiphambano kwakukhulunywa ngalo kuyafanekiswa. Kukhonjwa ngale phambili. Besithi kuyeza lo. Bekhuluma ngomoya kaThixo owuhlala phakathi kwabo. UJesu efikile emhlabeni sezile. Wayesiba endaweni yinye ngesikhathi sinye. Uzwile khona? Wayesiba seGalile. Nxa eseGalile kakho eJopha. Uyayizwa into enjalo? Wayethi nxa eseKhaphenawumi ukhona lapho lapho eJordani. Mamela, ho tla ha a le mo Galilea, o ne a fumaneha ko Galilea. A sa fumanehe ko tulong e nngwe. stranger. Ababefuna ukumbona Ba ne ba batla mmona. babehamba beye khonale lapho kuzwakale ukuthi ukhona. Ba ne ba ya teng moo ba utlwileng hore o teng moo. Manje-ke Jwale esevuke kwabafileyo, a tswile kwa bafung. haleluya, Hallelujah. uJesu wabuyela esimeni sakhe Jesu a boela seemong sa hae. lapho khona Mo a leng teng, ukhona o teng. yonke indawo. Ditulo kaofela. Sikhuluma senze nje, Re bua tjena. ukhona lapha ntambama. O teng a bua. Sikhuluma senze nje, Re bua tjena. kwababuthele eZimbabwe A kopane ko Zimbabwe. ukhona khonale, O teng hona kwa. kwababuthele eCape Town Ba kopane ko Cape Town. uJesu ukhona khonale. Jesu o teng moo. Njani? Jwang? Kunjalo ngoba unguThixo. Haleluya. Silenhlanhla namhla, uJesu khona kulindawo. Ngaphi? Lapha. Amen. Awudingi ukugada isikepe, awudingi ukugibela enye into ukuthi ufike kuJesu. Hayi, uhlezi khona lapho. Sebenzisa ukukholwa. Ungaphakamisa ukukholwa, uJesu uyasondela kuwe khona lapho. Haleluya. Ulapho uJesu. AbaseHebheru 13 verse 8. Amen. AbaseHebheru 13 verse 8. Bible 13 verse 8. Haleluya. Amen. Kulungile. Abanye ababoni light liyabaleka, kodwa ilizwi likamlimi liyakhanya linjalo. Kulungile, ba bang ha ba bone mabona a sa bonang, empa lentswe la Modimo le a kganya. Lalela ngapha. Mamela. Lalela ngapha, uzwe ilizwi likamlimi. Mamela lentswe la Modimo. Verse 8. UJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Verse 8. Jesu Kreste e ne e le yena maobane, e sa le yena kajeno, mme e tla nne e be yena ho sa feleng. UJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Haleluya. Akunanyanga enje so. Haona ngaka e tjena. Akunadokotela onje. Haona doctor e tjena. Okuyizolo E le maobane, nanamhla le kajeno, naphakade. le ka ho sa feleng. Akekho njengoJesu. Uyedwa kuphela. Ke yena feela. UJesu Kristu Jesu Kreste uyena izolo nanamhla naphakade. ke yena maobane le kajeno le ka ho sa feleng. Kutsho ukuthi Ho tjho hore imisebenzi ayenzayo endulo, mesebetsi a entseng maobane, imisebenzi ayenzayo khonale, mesebetsi a entseng hona moo, uyayenza nanamhlanje, o ya etsa le kajeno. uzayenza naphakade. O ya etsa le ka ho sa feleng. Amen. Amen. Siyabonga-ke Re a leboha. ngoba lo Jesu Hobane Jesu izolo o le wa maobane, namhla kajeno, naphakade ukhona phakathi kwethu. rona. Hallelujah. Ngayizolo waphilisa, Maobane o ile a phedisa namhla uzaphilisa wena. wena. Nawavusa abafileyo Ha ile a tsosa ba shweleng, namhla, kajeno. njengoba efakela la izolo, namhla bayavuka abafileyo. Siyabonga uJesu. Hallelujah. Uyazi namhla ukhona ngenxa yakho. Abayizolo benzelwa abakufunayo, namhla ngukhona ufuna ntoni? O batla ho eng? Ukhala ngani? O lla ka eng? Yini ehluphileyo? Yini okukhathazayo? Impilo iyababa, umzimba ubuhlungu, izono ziyakhathaza, ngamehlo awasaboni, zinyawo asakambi. Maoto ha sa tsamaya. Yizwa mhlobo, Mamela ngwaneno. lo Jesu lo Jesu yena ulandela. Uhambe khona lo. O ne a tsile hona hoo. NoJesu lo. Yena Jesu Umsebenzi wakhe wona lo. mosebetsi wa hae ona oo. Uye izolo, Ke yena maobane, namhla, le kajeno, naphakade. le Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga-ke Re a leboha, eh. ngoba ekhona uJesu Hore jwalo ka le le teng Jesu, konke sokulungile. kaofela dintho di lokile. Konke sokulungile. Kaofela ho lokile. Okumele ukwenze wena Ntho e tlamehile o etse, yikukholwa. ho dumela. Ukukholwa Dumela. yikuvuma. Ho dumela. Ukukholwa Dumela. kuyikubona okungabonwanga. Bona se sa boneng. Kuyikuthemba okubhekwayo. Tsena se se boneng, se shebang, se shebang. Kholwa, Dumela. vuma, Dumela. yamkela, Amohela. suthiseka, Kgodisela. kholiseka. Kgodisela. Vuma enhliziyweni yakho khathesi. Dumela pelo ya hao. Uthi yebo kunjalo. Ke nnete ho jwalo. Ungakholwa O ka dumela. konke kuyenzeka kokholwa. Ho tla etsahala moo o dumelang. Namhla ntambama Ee, kajeno mantsiboya. isikhathi sakho-ke. Ke nako ya hao, he. Eyiwe, Wena. leliyana ithuba leliyana Ee, monyetla ona. elazuzwa nguBhatimele endleleni. Yilo lona leli. Ona, ona. Yilo lona leli. Ona, ona. Ithuba leliyana Monyetla ona. elazuzwa ngumama lowami wesopha igazi. Wa ndola nga matsulu a madi. Yilo lona leli lona leli. Ona, ona. Ona, ona monyetla. Ngoba wahlangana noJesu. Hobane o ile a kopana le Jesu. Ngoba lawe futhi Hobane le wena uhlangane noJesu. o kopane le Jesu. Hallelujah. Ake sifunde futhi verse 8. Ha ke re bale verse 8 hape. uJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Verse 8. Jesu Kreste e ne e le yena maobane, e sa le yena le kajeno, mme e tla nne e be yena ka ho sa feleng. Lo Jesu Jesu ena uzimisele ngawe. o ikemiseditse ka wena. uJesu Jesu userious. o ikemiseditse. Uzimisele ngawe. O ikemiseditse ka wena. Ulande wena. O nyakile wena. Othandekayo Wena o ratehang. sebenzisa leli thuba leli. Sebedisa monyetla oo. Uhlangane nenkosi uJesu. Kopane le Morena Jesu. Hallelujah. Amen. Wothi wena E re wena. namhla lapha ethendeni lapha Kajeno mona mo teng. ngifuna ukuba ngowokuqala ukusetshenzwa nguJesu lapha. Ke batla ho qala ho sebetswa ke Jesu. Xa ugula Ha o kula, wasuthi wena sifo e re wena uzakhawula namhla ngiyakufikisa kuJesu. fitisa ho Jesu. Haleluya nalo Nkosi ibusise. Nkosi ibusise. Nime kancane kunabantu bemzini siqhubeke kancane lapha. Bamba uhlupho lakho. Tshwara matshwenyeho a hao. Yazi into ekukhathazayo. Ke ile ke o kgathatsang. Musukulibala. Ka lebala. Nawe uyona izolo. Wena na le dibe. Uboshwe utshwala. O tshwerwe ke jwala. Uboshwe ibala. O tshwerwe ke jwala. Uyatshontsha. Wa utswa. Uyafeba. Wa feba. Uyathuka. Wa roha. Unolaka. Unenkani. Wenza ububi bonke. Wetsa bobe kaofela. Nangu uJesu usefikile. Usindiswe ukukholwa kwakho. Usise kutumelo ya hao. UBhathimeyo Bartimaeus, wabona ngaleso sikhathi abona ka wona nako eo. wamlandela uJesu endleleni. Jesu mo tseleng. Nawe njengoba uze lapha, Le wena jwalo ka o tlile mona. mtshele ngohlupho lwakho. Bolelle ka mathata a Thandaza hao. umtshele ngohlupho lwakho. Rapela o bolelle ka mathata. Khuluma umtshele ngohlupho lwakho. Bua o bolelle ka matshwenyeho a hao. Ungathuli. O se ka thula. Thanda ukuba ngikwenzeleni na? Rata hore ke o etsetseng na? Uthanda ukuba ngikwenzeleni na? Rata hore ke o etsetseng na? Uyabuza uJesu. O a botsa Jesu. Lapha evangelini Mona evangeleng, wasibusisa uThixo, Modimo a re hlompha, wasambulela ukuthi a re hlahise omunye nomunye uyazithandazela. hore mang le mang wa ithapella. Sizabiza isigugu. Re tla bitsa taba ya Omunye nomunye uyazikhulekela mang le mang wa ithapella. ngokuhlupho Ka hore lwaziwa nguwe. a tseba ke wena. Onezono O na le dibe, asebhuru wakho ha se mokgotsi wa hao. nguwe. Ke wena. Obulawa yisisu O tshwerwe ke mala, asiyomna wakho ha se ngwaneno. nguwe. Ke wena. Lalela mhlobo, Mamela ngwaneso. uJesu lapha Jesu mona. indlebe yakhe kayisizi ukuba ingezwa. Tsebe ya hao ha e ne hore e ska utlwa. Isandla sakhe asinyezwanga ukuba singasindiswa. Kgutshwanyane le ska pholoswa. Khona ntambama nje Mantsiboya ana. angakufinyelela uJesu lapha. Finyellela Jesu. Khona manje Hona jwale tjena. bopha isifungo enhliziyweni yakho. Etsa qeto pelong ya hao. Do it. Etsa, Yenza. etsa. Bopha isifungo la. Bopa qeto. Uthi namhla E re kajeno, hlupho lwami luphelelana. matshwenyeho a ka fella mona. Hlupho lwakho Matshwenyeho a hao lomnyaka la dijalo. owazalwa nalo, Wa belewa le ona, wakhula nalo. wa hola le ona. Uhlupho lwakho lungangawe. Matshwenyeho a lekana le wena. Namhla uJesu uyaluqeda. Ka Jesu a le qeta mona. Sizabiza isifungo. Re tla bitsa Izono zakho dibe tsa hao. namhla ntambama Mantsiboya ana le ziyathethelelwa ngegazi likaJesu. Amen. Izwani izihlobo ezithandekayo. Mamela ngwaneso. Umsindisi ulapha, Pholosi o teng mona. umhlengi ulapha, Pholosi o teng mona. umthetheleli ulapha, Tshwarelo o teng mona. ofela izono zabantu ulapha. Tsa batho mona. Bonke abaphendukayo Ba sokolohang. ngenhliziyo eqinisileyo Pelo e tiisitseng. beze lapha Ba tle mona. ngenhliziyo ethobekileyo Pelo e ikokobetsang. nomoya odabukileyo. Pelo e tabohileng. uJehova kayikudela. Uzawuhlangana nomusa kaJehova ntambama. Musa wa Modimo. Izono zakho zithethelelwe. Dibe tsa hao di tshwarelwe. Umsebenzi lowo Mosebetsi ona ungenziwa khona lapho ntambama. o ka etsuwa mona mantsiboya. Babusisiwe bonke abakholwayo ukutsho kwelizwi likaThixo. Ba kaofela ba dumelang mantswe a Modimo. Khathesi ukukhuluma enhliziyweni yakho Yona ntho e buang pelong ya hao jwang? umoya kaMlimi wona lo Ke moya wa Modimo ona oo. ungawuvaleli phansi. O ska o kwalla. Lalela ukukhuluma kwamoya kaThixo. Mamela ho bua ha moya Modimo. Uvalo olushaya kanje Letswalo le le o shapang umoya kaMlimi ke moya wa Modimo. othi O re kuwe wena, wena ungakathetheleli izono. wena o so tshwarelwe dibe. uJesu wawuqeda umsebenzi wokuthethelela esiphambanweni. Jesu o qetile mosebetsi wa ho tshwarela baswa. Wasiwamemeza A re amen. wathi kuphelele. Felletse. Hallelujah. Ngesonto ekuseni Ee, se Sontaha wavuka kwabafileyo. a tsoha ba ba shweleng. Eqinisa A tiisa. ukuthi ukuhlawulelwa kwabantu kuphelele. O tshwarela ba batho felletse. Usindiso lwabantu Pholoso ya batho luphelele. felletse. Sokungabuya noma kungubani Mang le mang a ka ikela. azozingena lapha ebweni bukaMlimi. Mona planeng ya Modimo. Haleluya. Amen. Nazaretha.